liyayikhetha igumgedlela inkosi enkulu uPombela Sidima Samampondo, baba mkhulu phakade, amen. Zazinjalo-ke izindaba zakhona kwaGumede kanye nazo zonke izibongo eziyinzalo yakhona kanye nezihlobo zakhona, abashana nabo osibari abaganwe yibona omaGumede. Iyabakhungatha lento, nabantu abanogogo bakhona kwaGumede. Into nje lezi zibongo uma zikhona emndenini wakho, izinkinga ziyohlale ziba khona. Nazo ezinye izibongo zinazo izinkinga zazo, igumgedlela lisazokhuluma ngazo. Iyo phela lento eyenza ukuthi abantu abamnyama kusukela emandulo ngeminyaka yama-1700 selokhu baqala ukukholwa, kodwa usizi luthe bhe kubo. Njengoba igumgedlela likhulumile nangayo uJohn Langalibalele Dube ukuthi wayenezinkinga ezinkulu, kodwa uyena owayephethe amabandla khona ezimishini, kodwa engabatholi abantwana. Futhi wayegula waze wabuyiswa yiko ukugula kwakhe phesheya kwezilwandle okwakungapheli. Yiko kanye lokho kwenza abantu abamnyama behlale besezinkingeni. Ayikho neyodwa into abakwazi ukuyihlanganisa noma ngaba amabhizinisi. Uma beke bazama ukuthi beyahlangana, leyo nto yabo ayiphumeleli, iyahlakazeka. Asifani nezinye izizwe zamaNdiya othola zikwazi ukwenza izinto ngokuhlanganyela. Uma beke bahlangana abantu abamnyama yothi uzwa sekukhona osedle imali, omunye sekungene unkosikazi wakhe kule ndaba, uyalwa uthi nidlala ngendoda yami ngoba ilungile, bese liyahlakazeka lelo bhizinisi labantu abamnyama ngenxa yayo imimoya lena eyenzeka emandulo eneziqalekiso phakathi. Kodwa abantu abamnyama abazinaki zonke lezi zinto ngenxa yako ukufika kwazo izimishini ezazizovala imiqondo yabo ukuthi noma zibovu njengegazi ziyohlanzwa. Ayikho into ezohlanzwa uma uzalwa esibongweni esinenkinga, ukuthi ulandele uthole intethelelo kuNkulunkulu. Leyo kwakuyiphoyemu yabathumbi bethu ukuthi ziyohlanzwa ngegazi lemvana noma ngabe kuthiwa zibovu zinjengegazi. Lezo zinto ezazikhulunywa kuyo ikreshi yokudoma abantu lena ekuthiwa imishini, yiyo le eyenza ukuthi abantu bakulezi zibongo bangawunaki lo mkhosi obaluleke kangaka. Kuyihlazo elikhulu kakhulu ukuthi lo mkhosi ubanjwa ingcosana yabantu abapatanisayo njengoba bezama ukwakha lesi sigodlo, kodwa abantu bakhona koGumede nakuzo zonke izibongo eziphuma khona, kukhona abadla izambane likaPondo. Konke lokhu abanakho bathandazelwa yile ngcosana yalaba bantu abadonsa kanzima ngenxa yokushoda kwazo izimali zokwakhiwa kwaso lesi sigodlo. Kodwa le ngcosana yabantu ilokhu itotobe njalo, ithenga izinkomo, ithenge izimbuzi nokudla kokwenza lo mcimbi, bephinde bebhatanise kanzima ukwakha izindlu zakulesi sigodlo. Kodwa abantu bakulezi ibongo bebhizi bondla amadoda aweminye imizi ebathembisa izulu. Abanye babo bacwilile etshwaleni, bathenga amabhodlela kagologo obiza kakhulu. Bazothi uma sebedakiwe sebefa bese besola uNkulunkulu kanye nazo izinyanya zasemakubo lezi abangazinakile ukuthi bazicelele intethelelo kuNkulunkulu ngesono abasenzayo. Uma bechaza abahamba kuwo lo mkhosi wakwaGcwabe, bayasho ukuthi umehluko usukhona njengamanje ngoba akusadonseki kanzima kakhulu. Nazo izintombi zakhona kwaGcwabe seziyagana. Kodwa leli qembu lezimpumputhe labantu bakhona kwaGcwabe nakwaGumede libona nje kwenzeka bese bebuka emafini bebonge khona. Kanti konke lokhu kuyimizamo yale ngcosana yalaba bantu bakwaGumede abapatanisayo, nabo benganayo imali, kepha bayazidela ukuthi bazozinikela kulo msebenzi wokwakhiwa kwalesi sigodlo.
Isizwe esimnyama kunzima ukuthi sikhululeke ngenxa yokuthi asizinaki izinto zasemakubo. Ingakho nje nalesi sizwe esimnyama sidlala abantu bezizwa. Laba bantu banobuthongo obukhulu kakhulu ngoba emabholeni ibona phambili bemosha izimalo eziningi kakhulu ukuyozijabulisa bedansa bephuza utshwala. Bese belandela imigubho yakwezinye izizwe abangayazi nokuthi yayisunguleke kanjani. Uya kanjani kwi-Durban July ungakaze uye kumkhosi wakini. Manje nje babheke kuwo umgubho waseRome lona okuthiwa ukhisimusi. Bazothi mawuqeda lowo mgubho bayongena kulona kamhla ka-1 January abathi uNew Year, kodwa kube kuwuNew Year wakhona futhi eRome. Njengoba lichazile igumgedlela ukuthi uNew Year walana yiwo lo esikuwona kule nyanga ka-October, ukuphela konyaka uSeptember. Konke ukuhlupheka komuntu omnyama uyena osuke ezenzile ukuba ahlupheke kanjena, njengoba abantu abamnyama ibona abagulayo abanezifo futhi yibo abulawa ezinye izizwe. Yonke nje into eyibhadi iwela kuye lo muntu ngenxa yokuthi uyisinoko, akanaki. Uthi uyasebenza, uthi usebenzela izulu. Iliphi izulu ozolingena uma ushiya into enhlula kangaka lapha emhlabeni? Impela ungaze ezinye izinto uzibone njengezibusiso kanti ziyiziqalekiso. Njengako ukulandela imigubho yabantu bezizwe siyeke imigubho nemikhosi yethu, yiko ukuthi siqalekisiwe, imiphumela yaso isiqalekiso. Nakho ukulandela inkolo yabezizwe kusuke kusayiso futhi isijeziso saso isiqalekiso, ukuthi kungani ube sebuthongweni obungaka uphinde ube isinoko. Uhamba ulandela zonke izinto ongazazi, kodwa nenkosi yakho kawuyazi nansi phambi kwakho ngoba awuyazi, uyisinoko. Nayi futhi enye inkosi yakwaGumede awuyazi ngoba uyisinoko. Amakhosi ezizwe zakwaQwabe nakwaGumede kanye nazo zonke izibongo eziphuma kwaGumede. Ngesikhathi senkosi uKhondlo, lo mkhosi wawuba esigodlweni saSongoye, lapho zonke lezi zibongo zaziya khona lapho phela ezizalwa khona kuyogujwa lo mkhosi. Ilapho kwaze kwaqambeka khona uphakathwayo phela ngenxa yakhe uyise uKhondlo, owayebona omunye wakuzo lezi zindlu zakwaGumede owayekhonze ukuphaka inyama bese eyayithwala angayidli ahambe nayo. Wasethi lo muntu uyaphaka, lo muntu uyathwala. Wathi uma sezele indodana yakhe waseyiqamba kanjalo ukuthi uphakathwala ngolimi lwasendulo, kodwa lokho kwakusho ukuthi uphaka athwale, njengoba abantu basendulo babeyeyeza abanye bethefula. Yaphela imikhosi yakaQwabe njengoba sekwavuka wona lona owavuswa uye uShembe wesibili, waphinde wabapha nendawo yokwenzela lo mkhosi abanganendaba nawo laba bantu, ngoba bajahe ukuya kuma-Easter nakuma-Valentine noKhisimusi no-Happy New Year no-Durban July. Kodwa isigodlo sabo laba bantu bakwaGumede sakhiwa ngabantu abangasebenzi nabahola izimali ezincane. Lo mkhosi uba minyaka yonke uma kuphela inyanga kaJulayi endaweni yaseNanda eBuhleni. Nangu umdidiyeli wakhona uGumede, okuyena uhlalo walo mcimbi nomkhosi wakwaGumede kanye nokwakhiwa kwazo izindlu zesigodlo sakwaGumede. Okumele abantu bakwaGumede bamthinte bazizwele izinhlelo zokwakhiwa kwesigodlo. Khona kubuhlungu kwabantu abamnyama ngoba baze baziqhenye bezibiza ngezithakazelo zezibongo zabantu abasenkingeni nabasosizini lwalezi ziqalekiso, kodwa laba bantu abaphilayo abenzi lutho ukuzama ukususa lezono zezibongo zabo abaziqhenyayo ngabo.
kuhle ukuthi abantu bazishintshe izibongo zabo bazibize ngo-Mr. Smith ngoba bayehluleka ukumela izinkinga zasemakubo. Liyaguqa lapho igumgedlela mzulu amafutha omkofu 20 minutes waphathe. Amen.